News Avenue back with the bang igama uSizwe Plus namhlanje sikulandele upresident we-IFP uphinde abe uminister wakaCOGTA ithi into ke ama-elections ayeza ngomhla ka-4 this year isikhathi siphelile uthi omunye umbhali engumaziyo engingafunda iy'ncwadi zakhe bathi art of war athi yena ama-preparations iwona angakwenisa ama-elections kodwa bozovumbuka sekwenziwa something seyingena impi angeke uyiwine leyo mpi kodwa into engakwinisa impi ama-preparations ingakho sibuza uBulawayo ukuthi ahamba kanjani ama-preparations e-IFP njengamanje going to ama-elections. Sibingelele Bulawayo. Asibingelele ngoba Blose nababukeli bale channel i-News Avenue. Ngiyathokozisa ukuthi sibe nawe Bulawayo. Ngiyazi ukuthi isikhathi asikho kuba xhaphishu all over the country iqalile nje ngisho ngithi isikhathi sokuprepare ama-preparations Bulawayo ahamba kanjani okhetho ngoba usuku selakhishwa lo president lahlanganisa lalibeka usuku lathi umhla ka-4 November ziyaduma. Angisho nje oka Blose ukuthi uma ngikhuluma njengomengameli weqembu le-IFP ngizophinde futhi ngikhulume njengongqongqoshe wakaCOGTA. Ama-elections kade thina sawalungela. Ngiye ngisho ngaso sonke isikhathi uma ngithola ithuba lama-interviews ukuthi thina kasilungiselele ukhetho olusuke luza kuphela kodwa siye sithathe ama-elections amathathu in a row siwalungiselele kanye kanye njengoba kuza nje ukhetho luka-2026 sasilungiselele ukhetho luka-2024 2026 2029 lwadlula luka-2024 sahlala amagqoza ukulungiselela ukhetho luka-2026 ngakho nje thina asinawo ngisho nencane ingcindezi ngoba iy'nhlelo zethu ngonyaka odlule kuthe ngoNovember sasukumisa ikomiti eliphethe umkhankaso kazwelonke i-National Elections Committee kwathi ngoDisemba sayiphasisa iplan yokhetho kwathi ngoJanuary sasukumisa ikomiti eliphethe ukhetho nsuku zonke i-Daily Management Committee njalo ngomsombuluko njengoba kuwumsombuluko nje namhlanje makuhlala i-NEC sizothola i-report ye-Daily Management Committee ngoba yona yenza iy'nhlelo usuku nosuku sesiqalile futhi nokwenza i-countdown ukuthi namhlanje kwenzakalani kusasa kwenzakalani ngosuku olulandelayo kwenzakalani kuze koshaya umhla ka-4 kuNovember. Ngakho nje njengoba ubushilo ekuqaleni kunesisho esashiwo ngomunye umholi ukuthi uma ulungiselela impi awuyinqobi ngosuku lwempi kodwa uyinqoba ngokuthi ulungiselele kusenesikhathi. Ngakho njengeqembu le-IFP siseyinhlelweni nje manje ngenyanga kaJune sizobe sesiqala sesiphakamisa ama-candidate okuyiwona esiwasubmitha kwa-IEC ngenyanga ka-August. Sizokwenza nje kahle siney'nyanga ey'ntathu ukuze yonke into ethi ihambe ngohlelo and-ke okusijabulisile ukubona umgqiqo wokhetho nomkhankaso ngoba besuqala ngama-by-elections. Ama-by-elections nakuba abanye bethi isidingo sawo kasikho kodwa ayakwazi ukuba abe i-measuring stick enikhombisayo ukuthi abantu bazizwa kanjani ngani. Uma benganivoteli kuma-by-elections kusho ukuthi abaseneme ngani. Uma belokhu beqhubeke njalo benivotela wena-ke i-IFP-ke yenze nje lento enhle kuma-by-elections ngoba ihlala nje idlula ngehubo inqoba i-by-election after by-election kusukela ngo-2021 angaphezu kuka-40 ama-by-elections esiwawinile sivale ngehlahla lokho kokugcina kuma-by-election ade kwaNongoma esebaQulusini lo nyaka nje lokhu uqalile nje la KwaZulu Natal i-IFP elokhu iwina ama-by-election. Lokho kukhombisa ukuthi ngoba i-by-election awuyiwini ungayilungiselele kukhombisa ukuthi iqembu le-IFP
lisesimene esihle kakhulu ukubhekana nokhetho oluzayo. Ngaso uhlangothini likahulumeni sikulungele ukuba singathe ukhetho ngomhla ka-4 November kusukela ngo-2024 bengisohlelweni loku-engage ama-stakeholders ahlukene, umnyango wezemfundo ezingeni eliphansi, ezingeni eliphezulu, u-IEC, i-Demarcations Board. Ekugcineni ngase nge-engage umengameli wezwe, sagcina sivumelana ukuthi ukhetha lube ngomhla ka-4 November. Ngase ngicela ukuthi asihlanganise umhlangano wabo bonke abaholi, omeya bethu bonke, opremier bonke, ukuba azomemezela lolu suku, ngoba traditionally kuye kube uyena olumemezelayo, nakuba imininingwane nokuhlela ne-consultation yenziwa uminister wakwa-COGTA. Ngakho-ke sikulungele nje ukuthi silungamele ukhetho zonke iy'nhlelo, ngoba ngiphinde ngibe usihlalo we-election task team yongqongqoshe. Ngomhla ka-29 nje kule nyanga uMeyi sinomhlangano wethu uSALGA, u-IEC, Demarcations Board, iminyango yongqongqoshe le ebalulekile, Home Affairs, amaphoyisa kanye no-COGTA, la esesihlela khona-ke manje nakuyinhlelo sesiqondanisa nomhla ka-4 November. U-IEC njengoba sazi ukuthi uzobe enosuku oluvulelekile ngomhla ka-20 no-21 June, uzophinda memezele futhi olunye maduzane ekuqaleni ka-August. Emva-ke kwalokho kubhalisa kuka-August ngiyobe sengenza-ke ukubhalisa ukushicilela ngokwegazethi umhla ka-4 November, okuyobe kusho ukuthi-ke ama-voters roll ayobe sevala emveni kwalokho. Obe ngakabhalisi uyobe ngase uba nalo ithuba lokuvota. Ingakho sibanxusa-ke abantu ukuthi abalisebenzise manje. Abanye bathi-ke, awu umane uyoze ugazethe ngo-August, yini ebijahe kangaka ukuba nazise usuku. Besenzela ukuthi izwe libe sesimeni sokuzinza. Umuntu okufanele ukuthi ayobhalisa ngoJune 20 abhalise esazi ukuthi ukhetho olunini futhi ngizobe ngikuphi. Khona abantu abaney'ndawo ey'mbili zokuhlala. Kufuneka ukuthi-ke abhalise esazi ukuthi ngomhla ka-4 November ngizobe ngingakuphi. Kukhona nabahlela amaholidi, ukuya emaholidini. Sebenesiqiniseko manje ukuthi iholidi lami lizoba semva komhla ka-4 November. Ukuhleleka-ke lokhu, akusikho ukuxhamazela. Senzela wonke umuntu nje ukuthi abe sesimeni esikahle sokwazi ukuthi ini yenzeka nini ukuze ayihlele, ngoba izwe lihlelekile ilona likwazi ukwenza izinto kangcono. Yazi uyayibeka Bulawayo, iyazwakala. Ngifuna ukuthi sibuyele ngoba ngiyazi ukuthi kuzobe kungena lento yokuthi uphinde ube uminister waka-COGTA nokuba umholi weqembu le-IFP, but ngifuna singene kakhulu kule yokuba umholi we-IFP. I-IFP ngicabanga ukuthi emaqenjini amakhulu ephalamende lesi-5. Iqembu le-IFP emaqenjini amakhulu ephalamende lingelesithathu kuhulumeni. Kwi-GNU kufike kube u-ANC, kube i-Democratic Alliance, bese kuba i-IFP ngobukhulu kumaqembu akuhulumeni. Nasezweni nje Fokablose, iqembu elesithathu elikhulu elikuhulumeni eliphethe abantu iqembu le-IFP. Bese kuthi-ke uma usubala amaqembu nje onke ufaka naphikisayo, yebo kuyiqiniso lingelesihlanu. Yazi into ebengifisa ukuyibuza Bulawayo kakhulu ile nkinga engicabanga ukuthi ikhona i-IFP kusenalombono ukuthi ilokhuza kakhulu ihambisana kakhulu namaZulu, or iqembu elisupportwa amaZulu. Kodwa mhlambe sike sayibona futhi i-IFP ingena ku-Free State, sayibona i-IFP ngokaMadlopha lapha eMpumalanga, sayibona futhi lapha e-North West, sabona futhi eLimpopo. But ngathi kuhamba kubuye kube sekuyatholakala Bulawayo, omunye umuntu uzobuza i-consistency ukuthi ikhona yini, just ukuthi ku-eradicate that even notion yokuthi iqembu lamaZulu. Besibona ngena, I think bengazi mistake
lapha eFree State kuke kwathathwa even iSadesmo yathatha ubukhali lwabafundi. Angithi nje mfoka Blose ngomhla ka-22 March sekuMeyi, inyanga eyodwa ephakathi kukaMarch noMeyi, besisempumalanga province la okungesiwona khona amaZulu, siyogubha usuku lwe-Human Rights Day kanye nokusungulwa kweqembu le-IFP. Safike semukela abaholi abaningi bevela kwa-ANC, bevela kwi-MKP, kwisifundazwe sasempumalanga, okufakazi-ke bokuthi i-IFP ayizinzile kuphela kwisifundazwe saKwaZulu Natali noma yesekelwa ngamaZulu kuphela. Njengoba futhi ushilo eFree State sinayo i-footprint yabantu abasilandelayo eFree State, eLimpopo naseNorth West. Umhlonishwa uMB Gwala uyena esimjube ukuba ayosebenzela ukuvukuza kwisifundazwe sase-North West kanye naseLimpopo. eGauteng, njengoba kade sethula i-candidate yethu on Saturday ezoba u-mayoral candidate in the city of Johannesburg, idabuke Soweto la ihlala khona, sinabalandeli abaningi abangasikhulumi isiZulu, abakhuluma isiSuthu, abakhuluma isiSwana because eGoli alukho ulimi olungekho, abakhuluma iSepedi. Iqembu-ke le-IFP sisuka esikhathini esibe nepropaganda ngenxa yokuthi ngesikhathi sepropaganda bewukhona umqondo wokufuna ukuthi lenziwe kube iqembu lakwaZulu Natal. Kodwa le propaganda iya ngokuya iwa ngoba kuqala yazi nawe bekuthiwa iqembu labantu abadala. Ubufakazi wami-ke ukuthi kuzo zonke iy'nkundla ohamba kuzo abantu abayi-majority yintsha. Onke amaqembu akade ezama ukufaka le mfundisoze ukuthi iqembu lomkhulu nogogo lizophela masinyane, namhlanje ayavuma nawo ukuthi hhayi iqembu le-IFP lisaya kude ngoba we can see young people, both girls and boys, they are almost in bigger numbers now. Yizo zonke izinto-ke ezingama-propaganda akade eshiwo ngenhloso yokunyundela iqembu le-IFP, kodwa konke kuyayiwela ngoba iqiniso lihlala limile. Ngisho ngaya lapha e-Eastern Cape, sinabalandeli abaningi kuma-by-elections ade ese-Eastern Cape, silingenelile ukhetho, sizofuthi soba nomkhankaso ongasukumi phansi njengoba siya kuma-local government elections, even la e-Eastern Cape okungesiwona amaZulu. Asikho isifundazwe esingezokusingenelela ukuba sikhampeyine kuso njengoba siya okhethweni ngoba iqembu le-IFP yiqembu labo bonke abantu baseNingizimu ne-Afrika. Ngiyakuzwa Bulawayo, sisahleli nayo umholi we-IFP uVelenkosini Hlabisa ophinde futhi abe ungqongqoshe wakaCOGTA. Sikhuluma about this and that ngalama portfolios awabhekile or ngale ikhundla anazo. Sifuna ukubheka Bulawayo kuphuma ama-slate left, right and center. Abantu bayibuza bayayiphendula ukuthi kanti lunini ukhetho lwe-IFP manje? Angisho nje nami mfoka Blose ukuthi lama slate esiwabona endiza emoyeni, okokuqala nje awanabo ubuqiniso kuwona ngoba enziwa umuntu ongenayo imandate yobuholi noma izakhiwo zeqembu lenkatha yenkululeko. Singahle futhi sibe nanenkolelo ukuthi lama slate enziwa umuntu ongayithandi i-IFP, okhathazwa ukubona uzinzo, ozama ukuphosa idungamuzi ukuze kube khona ukucoveka ngoba uNkulunkulu esimbonga ngakho thina mfoka Blose ukuthi asinakho ukuxokozela. Iqembu le-IFP nje lizinzile, liwinela izinketho, liqhubekela nama-programs alo, alilawulwa futhi omunye umuntu wangaphandle. Sisenzile ke isinqumo saphinde futhi senza i-official communication
ukuthi ifocus yethu sizofocusa kuma local government elections. Izakhiwo ezizokhethwa amaziko neziyingi kuze kushaya umhla ka-31 May. Emva kokukhethwa kweyingi ngoba ukhetho loma local government elections lokuma constituents. Sifuna ukugxila ke ekulungiseleleni ukhetho kuzothi ke zonke izakhiwo ama district ama province i-youth brigade national ne-women's brigade ne-entire NEC kuzomela ukuthi ke bakhethe bona ngaphambi kuka March 2027. Asixinwe lutho asixhamazeli futhi ngoba sizinzile nje nokukhetha lokhu sizokwenza kube khona ngenxa yokucomplya ngokwe-constitution. Kodwa inhlelo zethu senelisekile ukuthi siyiqembu elikwi-direction right elikumgqiqo okahle elingenakho ukuxokozela ngaphakathi kodwa elinombono wodwa wokuyisa phambili umbono umntwana waphindangene ashiya nawo ukuba sisebenzele abantu baseNingizimu neAfrika. Ngifuna ukuchecka usathinta umntwana waphindangene eBulawayo kwakunalabo abacabanga ukuthi mhlambe ukudlula komntwana waphindangene kwawusho ukuphela kweqembu le-IFP kodwa libonakala engathi kuyela regroup after the storm, so to speak. Hayi impela nje abantu abaningi besivele sikwazi lokho kodwa nabanye bayaconfessa ukuthi ayi iqembu le-IFP lisehlule ngoba inkolelo ebesikholelwa kuyona livele la disapprove. Bekuwumcabango wabantu very kodwa for obvious reason. Uma iqembu benomholi oyedwa ngaphezulu kweminyaka engama-45 kulukhuni ukuba successfully othatha over emva kwesikhathi eside ngoba bonke laba bantu basuke bezalelwe bazi umholo yedwa bakhulela kuyena engekho omunye abamaziyo. Kwenye inkathi kuba nobulukhuni ukwemukela umholo olandelayo ngenxa yokuthi nisuke seniphila isikhathi eside nomholi oyedwa kodwa kwenza izinto zibe lula ukuthi uyena umntwana waphindangene kanye nobuholo wakhomba indlela ukuthi amandla njengoba angasenawo ukuqhubeka nangu umholi engithi kasimeseke and-ke ubuholi ngokubambisana sama ndawonye nethimba esakhethwa nalo sabambisana nomntwana esaphila wasikhombisa indlela and uphumule kahle la iphumule khona ngoba iqembu le-IFP wonke umuntu eseNingizimu neAfrika nje unombono wodwa ukuthi iqembu elinempumelelo nekusasa ulibona uba libe nabantu abayintsha abayiningi kulona. Uphinde ulibone ngabantu besifazane abayiningi ngoba yibona abayi-majority. Abantu besifazane isikhathi esiningi into engenalo ikusasa bayilandele. Into ekwazi ukubhekelela ikusasa ubona ngayo ngoba ngabo beyilandela. Ngakho-ke nathi sinokukhulu ukuthobeka uNkulunkulu ukuthi umsebenzi esawuthatha umsunguli weqembu ethi engasekho siwubona udlondlobala ngoba ngisho noma uye emabandleni amabandla amaningi makwedlula emhlabeni umsunguli webandla livamise ukuhlakazeka. Ngisho nebhizinisi elikhulu ney'nhlangano ey'nkulu uma kudlula emhlabeni umuntu owasungula lelo bhizinisi lelo noma inhlangano leyo liye ivamise ukuthi kube khona ukuxokozela kube khona ukuhlakazeka. Sibona thina ukuthi sesedlule kuleso sikhathi ngeke futhi noma ubani ongazama ukuphosa idungamuzi angeke kusamsebenzela ngoba umntwana waphindangene washiya esakhile siyimbumba. Kuyiqiniso ukuthi ekhaya akuhlali kungabikho ukukhuluma nomsindo. Uma ungasekho umsindo suke engaselona ikhaya lelo basuke bengasaphili labo bantu labo. Kodwa phezu kwakho konke okungahle kube khona ukuhlukana kwemibono kodwa ekugcineni sibe nombono wodwa ukuthi singahlukana lokho esihlukana ngakho kodwa umbono wodwa omkhulu nango bese sima kuwo. Ngiyazi Bulawayo ngiyawuphinda lo mbuzo nawu-addressa kakhulu le ndaba yama-t-shirt eBulawayo nesithombe sikuphi manje? Hayi sesihambe ibanga futhi elide nakulo. Asixhamazeli thina Mfoka Blose
ngakhethwa ngo-2019. Omunye umuntu njena wayengathi mayekhethwa nje ebese ethi hayi semfuna iskipa sami gqoke sona. Wena kusukela ngo-2019 u-2026 manje, almost 7 years. Sithatha isinqumo ngokusemthethweni enyangeni edlule ukuba iqembu selizosebenzisa ubuso bomholi omengameli wamanje ukuba kube yibona buso elizokhampeyina ngabo, libe yibona buso futhi elizobusebenzisa. Kodwa akusho ukuthi ubuso bomntwana waphinda ngene sekuyasuswa, kuyashabalaliswa, akusafuneki. Cha. Ubuso bomntwana waphinda ngene kuzohlala kuwubuso obusetshenziswayo ngamalunga eqembu. Njengami njena angikwazi ukugqoka iskipa esinobuso bami. Ngakho mina ngizohlala njalo ngisebenzisa iskipa esinobuso bomsunguli weqembu. Zizoba khona kodwa izikhathi futhi la esizothi sinohlelo olukhethekile lokuhlonipha umntwana waphinda ngene. Like for instance, ngo-2028 uzobe umntwana waphinda ngene sigubha iminyaka elikhulu azalwa ngisho engasekho emhlabeni. Liyoba khona uhlelo lokuthi kukhandwe izikipa zokugubha leso sikhathi leso. Kodwa iqembu ke lithe okuyingxenye yokuqhubekela phambili sekuzoba ubuso bomholi osesihlalweni njengamanje okuyibona okuzosebenza. Ayikho ke into eshayisanayo. Ongafuna ukushayisanisa izinto ophethe idungamuzi nesandla ozothi izikipa zomntwana azisafuneki. Lowo nje osho lokho uyaxoba futhi uphethe idungamuzi, ujojela idungamuzi ekhaya futhi uphethe imbewu yenzondo nokwehlukana. Nalowo futhi ozothi yena usathembeke kumntwana ngeke ayigqoke izikipa zomholi omusha, sikucacisile futhi nalokho ukuthi uyobe engakhulumi lona iqiniso ngoba umntwana uze wahamba emhlabeni efuna ukuthi kube neskipa somengameli omusha. Waba yimi engangilida umkhankaso ukuthi Shenge, hayi ngenxa yokuthi isikhathi esincane siyokhethweni asingenzi izikipa ezizodida abantu, asiqhubeke nobuso bakho ngoba ngize ngabatshela ngathi hayi umntwana nohlabisa u6 no9 iyafana lento. Ofuna ukuyidida nje uzofuna ukuyidida yena. Inkatha ngeke izidideke ngoba iyazi ukuthi uhlabisa nomntwana kwaba yinto eyisivumelwano esisodwa ukuthi uzothatha ayise phambili iqembu emveni komholi womntwana waphinda ngene. Ngakho ukuqhamuka kweskipa esinobuso bukaHlabisa sisho ukuqhubeka kombono womntwana waphinda ngene. Ophikisana nalokho ethi wethembeke kumntwana akanalo iqiniso. Othi futhi uthanda uHlabisa akasamfuna umntwana akanalo iqiniso njengoba ngithi nje u6 no9. Into eyodwa nje ukuthi okunye kubheke phansi okunye kubheke phezulu kodwa kuyinto eyodwa. Ngifuna ukuchecka la Bulawayo indaba yokubhalansa kwegender. Uzongixolela ngizobuye ngirefere kulaba slates lawa lele ephuma njalo. But belele ephuma futhi atshengisa ukungathokozisi. Ngiyazi uyawadismiss but akhombisa okukhulu ukungathokozisi when it comes to gender balance. Because kuba nabantu besilisa iqoqo labantu besilisa mhlawumbe abeyedwa wesifazane. Ngisho nawe leadership ekhona Bulawayo, you'll correct me if I'm wrong. Kukanjalo nje abantu besifazane ngathi abaka accommodate ngendlela. Luthini ukuphawula kwakho Bulawayo? Ya mhlawumbe nje vele amaslate singakhulumi ngawo ngoba enziwa umuntu odukisayo. Ngisho nangendlela futhi awenza ngayo uyothi noma usibuka islate usibona asiwenza umqondo. Bese ubona hayi vele umuntu lona inhliziyo yakhe ebhibhayo ukuthi IFP iqhubekela phambili kunokuba iye emuva. Manje usezama ukuyicontrola ngomqondo ngokuba asabalalise lezi inhlaka zalezi late ayikhombisayo. Iqembu leIFP uzokhumbula mfoka Bloss ukuthi libe iqembu lokuqala elaba nomholi wesifazane oqavile usihlalo kazwelonke. Amaqembu onke engakabi nakho ukunikeza abantu besifazane ithuba lokuthi bahole ekhaleni einhlakeni zeqembu
ogcine sewumengameli we-NFP Yeah. uZanele kaMagwaza Msibi waba u-national chairperson we-IFP. Akekho omunye umholi wesifazane esingamkhumbula owaba seqopheleni lalelo zinga ngaphambi kwe-IFP. Ngakho ngisho noma uhlehla futhi uhulumeni wakwaZulu omdala yila saqala khona ukubona kuba nongqongqoshe babantu besifazane. Into engavamile ukwenzeka kubantu abamnyama umuhlehla omama ukaNkosi Shandu baba ngabokuqala ababa ngongqongqoshe bengabantu besifazane kwa education and iqembu le-IFP liyiqembu elivulelekile ngenxa yokuthi sinalo futhi uphiko olungalwabantu besifazane la sibanikeza khona ithuba ukuthi balide njengabantu besifazane esigungwini nje sikazwelonke sinabantu besifazane abathathu. Usekela sihlalo kazwelonke umama kaMadlopha Mthethwa, usihlalo kazwelonke umbutho besifazane umntwana uPhumzile, unobhala kazwelonke umbutho besifazane umama uQt Xulu. Ngisho naseyinhlakeni zikahulumeni siyabadeploya abantu besifazane. Ungaya kuhulumeni omkhulu udadewethu uZandile Majozi, a young woman, house chair when the whole parliament is sitting. Omeya bethu sinomeya abantu besifazane, sinosomlo abantu besifazane, which is a demonstration ukuthi siyabanika abantu besifazane ithuba lokuhola. Umama uXulu has a good record of consecutive clean audit eMlalazi njengomeya waseMlalazi eNkandla. Umeya waseNkandla umama uMzunza umuntu wesifazane. Ungaya eKingcetshwayo ku-district, u-deputy mayor is a young woman, uPhilile Xulu, so many of them esibanikeza i-opportunity ukuthi balinde. Yazi ngiyabonga ukuthi uyicacisele uBulawayo. Kwasi ngifuna ukuthi sithinte kakhulu njengoba usithintile le thinto omasipala be-IFP. Ngizoku-highlightela nje izinto ezikhulunywe abantu Bulawayo. Laphana kuthukela kunenkosi uShabalala. Abantu umphakathi eBulawayo ngathi unenkinga kakhulu ngokuphatha kwakhe. Uyinkosi aphinde futhi abe imeya. Uphinde uye esimweni saseKhanyakude la khona i-IFP ephethe omasipala bakhona about 4 mhlawumbe yalingana iJozini I think umuntu baTulu ne-Big 5 Hlabisa but kwi-district ubanjwe i-ANC I think umdala. But i-problem abantu bayakhala ngaleyo arrangement eHlabisa kwangathi ayifeki kahle i-IFP ngokuvotelwa kwayo ngoba ngathi abantu bavotela kakhulu i-IFP. I-IFP at the same time zoyenza nje ube SA type of question khona ngizobika sonke isikhathi eBulawayo. Because kuba nalento yokuba decisive kwe-IFP. Abantu abaningi abayibonile ithathi inqumo ngamanye ama-mayors abekhona ngoba nakho ungahambi kahle bengakhumbula nje I think kunomfundisi uPatros Ngubane I think yagcina i-IFP ithathi inqumo ngayo kube nayinkosi uMathi so i-IFP yaziwa ngokuba decisive but engathi khethi iphele emasini if ungasebenzisa lo language Bulawayo bonga kuliqiniso ukuthi othukela kukhona ukunganeseki umphakathi okukhombisayo ngeindlela ezehlukene. Futhi kuliqiniso ukuthi sisondele ekubhekeni isimo sasothukela. Into abantu abangayazi ukuthi suke sisahamba ibanga elingakanani ngaphambi kokuba sifinyelele ekuthenini kube khona uguquko umeya waleso sikhathi. Abantu bona babebona sekwenzeka nje bangalazi ukuthi ingakanani ibanga elisuka beselihanjiwe sizama ukulekelela ukungenelela kuze kufinyelela besithi khona akusekho singakwenza sokufuneka sikudlule osesihlalweni.
udaba lwasothula lusemthebeni. Okay. Kuney'nhlelo eyisezingeni eliphezulu esingenelela ngazo ngenhloso yokuba sinikeze i-support kuqala ngoba ngaphambi kokuba umuntu umsuse kufanele kumesekele kuqala bese ulandelela ukuthi kule intervention esiyinikezayo lukhona noguquko. Uma lukhona asikho isidingo sokuba nimgudluze umuntu onithema nimsekela walikhombisa uguquko. Kodwa uma nenza konke nisekela nibone kunokuba kube ngcono kunhlanga ibuka nomoya, yilapho enithatha khona isifungo sokuthi asimsuse sifake omunye ukuze sibone kuzoba ngcono. Ngakho ukukhononda okukhona ngothukela siyakwazi futhi siyakusebenza futhi siyakwazi ukwenza i-monitoring ukubona ukuthi umehluko ukhona nowenzakalayo. Ngifuna ukuthi-ke kuhambe ngigcine lapho. Uma sesiya eMkhanyakude, eMkhanyakude njena saba neshwa ngo-2021 sabanjwa inkunzi emini ilanga libalethwe Emini kwabhaka. yeah. Now njengoba ushilo imikhandla emini iphethwe i-IFP kufuna ukuba ngabe i-IFP ephethe uMkhanyakude kodwa kuke kwaba khona umsindo ke waba khona sizama ukulungisa ukubanjwa kwethu inkunzi emini ilanga libalethwe. Yabona ke mfoka Bhlosi izinto ziyahlupha ngoba uma zihamba ezazawufika enkantolo kuye kudinga ukuthi indlela engenawo umsindo niyilungise ngenkantolo. Indlela esarobheka ngayo sahamba sasawufika enkantolo. Iy'nkantolo-ke ziyinkantolo kwenye inkathi azisikhiphi isinqumo esizokunenelisa manje. Udaba selokhu lwahlala enkantolo udaba lwethu lwaseMkhanyakude njengo-IFP. Iy'gcawu ey'ningi sibachazela abantu bakithi ukuthi inkinga yenzeke eMtuba. Ngenkathi kusuka ukhetho amakhansela aya eMkhanyakude waphambana izinto sadinqelwa amakhansela ethu evalelwe ngaphandle ngesikhathi kukhethwa uSomlomo konakala ngilapho kuze kube manje. Kodwa-ke okusijabulisayo ukuthi imikhandlu lemine la abantu behlala khona iyakwazi ukwenza intuthuko abantu abakwazi ukuyibona ngamehlo. IsiZulu sithi ukubona kanye ukubona kabili, iphutha elenzeke emntwini ngeke lisasiphinda. Abantu sobanxusa nje futhi namanje siyabanxusa ukuthi abavote ngobuningi ngoba bayabona abantu baseMkhanyakude ukuthi ukube noMkhanyakude uphethwe i-IFP ngabe impilo abengcono kakhulu ngoba bayakwazi ukubona umehluko owenziwa ngomasipala abahleli kubona. Ngakho-ke udaba lolu nathi olufana nesilonda uzozo esingapholi ngoba sabanjwa inkunzi. Kepha manje lolu daba uma sithi sizama ukulunqamulela sifike sibanjwe ngezinye iy'nxabu ukuthi lolu daba lisenkantolo la lukhona kufuneka lulungiswe ngokwenkantolo. Inkantolo-ke ithathe isikhathi eside kunokulindelekile ukuba ixazulule udaba enisuke nifuna lixazululeke manje. Sasikuqonda vele ukuthi ngaphela iminyaka emihlanu udaba lungakapheli enkantolo ngoba umuntu ukuthi noma icala limlahlile aphile liphinde limlahle aphile iminyaka emihlanu iyaphela. Busubona ukuthi singaqhubeka naleli cala lokhu sifaka imali kodwa sazi ukuthi kuyoze kuphela ithemu lingaphelile lona. Umqondo ophusile uzothi musu uqhubeka nokufaka imali ngoba ifana nemali oyilahlayo ngoba ngisho ungaluwina kodwa mase kuphela ithemu kuzoba ukuthi alisenamthelela ngoba sekwaphela ngisho isikhathi salento ukuthi ufuna ukuthi uyizuze ngoba mhlawumbe ikhona indlela elula ukuthi hambe uyizuze ngevoti elizoba earlier than ukuphela kodaba enkantolo. Bulawayo, ngiyacabanga ukuthi i-IFP ibe nendlela yayo yokwenza izinto. Ngizokhumbula nje ngesikhathi sakudala ngangisakhula ngisemncane, i-IFP ya-adopt istance sokuthi yona izo-negotiate and kukhona abantu abathi eziney'nhlangano no akuthathwe akube ne-armed struggle and all that stuff, but i-IFP ilido umntwana waphinde angene yayilebele lithe no akuxoxiswana.
but ibonakala manje futhi ngicabanga ukuthi sahamba khona lapho mhlampe ey'nyathelweni ayikho robust kulama issues anjengo illegal immigrants kuma issues anjengo ama-political parties amaningi athi manje akube ne-impeachment ye-president bengikukhotha verbatim Bulawayo uvele wakuveza obala wathi labo baya-grandstand. Nisho ukuthini Bulawayo as i-IFP kuma-issues akanjalo because ngicela ukusale sengi-eda yogcina Bulawayo kuyaye kube nama-issues othola ukuthi kuba nabantu abaphezulu kuthiwa baneziqu bathola ama-degrees left right and center mhlawumbe ama-political parties athize but ungayizwa futhi i-IFP iba vocal on such matters uzwe kuthiwa kuno-MEC abenzi ngendlela erong mhlawumbe ngokwabantu Bulawayo but uthola ukuthi i-IFP ayibi vocal amanye nje ngingawamenshina ekuba nesikhalo kakhulu athinta kakhulu inhlangano ye-ANC kube no-minister o-MEC waka-education MEC wakwa-health ebenesikhalo esikhulu but asazi yiphi le ndlela nina elibona ukuthi kufanele kusolveke ngazo lezi zinto ngaphandle koku-grandstand awuphi uyangithola Bulawayo? No, ngikuzwa kahle kakhulu Mfoka Blosi. Angiqale ngodaba lwama foreign nationals. Iqembu le-IFP liphumele nje obala ngesikhathi siyokhethweni kwaze kwangena ngisho nakwi-manifesto. Amanye amaqembu engaphumela obala ukuthi athini ukuthi thina sithi ama-foreign nationals angenawo ama-skills adingeka eNingizimu ne-Afrika kumele alekelela phindele emazweni akuwo. Esingavumelani nakho ukusebenzisa indluzulu ukwenza lokho. Siney'nyathelo thina esesiyithathile zokuguqula umthetho ngoba mningi imithetho awuwodwa edinga ukuthi ilungiswe ukuze kuqondwane ngqo nodaba lwama-foreign nationals. Ukuba ngumsindo kakusizi kodwa into okuyiyona esizayo ukwenza isinyathelo esizoletha umehluko. Yingakho thina noma yiphi i-platform esiyitholayo umbono wethu siphumele nje obala ngodaba lwama-foreign nationals. Amanye amaqembu awaphumele obala kodwa angeke ukuthi ngoba sikholelwa ukuthi ama-foreign nationals angenama-skills kumele ukuthi abuyele emuva sithi masibona kunembhikisho bese usibona sesikulowo mshungu lowo ngoba sinenkolelo yethu nangendlela futhi yokwenza izinto ngendlela yethu. Abantu abaneqiniso nabathembekile bayakwazi ukusho ukuthi kodwa i-IFP yaphumela obala kusukela nini ukuthi le nkinga imele ixazululwe ngokuthi uhulumeni athathe iy'nyathelo zokuthi bonke abantu abaseNingizimu ne-Afrika abangama-foreign nationals akwenziwe i-audit ukuthi ubani ola ngokusemthethweni, ngabe uyi-refugee, ngabe usomabhizinisi, ngabe uyi-student, ngabe uwumsebenzi. Kukhona odokotela abangama-specialist abangama-foreign nationals. Uma siye ey'bhedlela nakuma-private practice siyabafica laba bantu laba. Ey'mayini kukhona ama-foreign nationals angonjiniyela anolwazi esingenalo njengeNingizimu ne-Afrika. Sisho ngokusobala thina ukuthi labo abanama-special skills kumele bawatransfeye kwintsha yaseNingizimu ne-Afrika okuyinto eyenzeka emhlabeni wonke. Ngakho nje si-clear kuphela into esingeke siyenze ukuba sesigibela phezu kwamatafula. Uma sifuna ukukhuluma leyo nto le asidingi ukugibela phezu kwamatafula, sidinga nje ukuyikhuluma ukuze abantu bayizwe ukuthi i-IFP ithini bese senza lezi nyathelo esesiyiqalile ukuthi ungawubanga umsindo ungagibela phezu kwendlu impela umemeze kodwa uma umthetho ungawushintshile uzobe njena wenza into ewugrandstanda. Kodwa uma uzokhuluma bese uqala uhlelo lokushintsha umthetho
abantu bayobona umvuzo nempumelelo yangempela ixazululeka ngokuba kushintshe umthetho lokhu ke-IFP-ke ekwenzayo. Kodwa Bulawayo, I'm sorry to interject, uzothi omunye be-advance argument yakhe sizame konke but uhulumeni akasilaleli. Indlela uhulumeni alalela ngayo ukuthi nize nigcine ningene emgwaqweni because bowucheckisisa kahle Bulawayo, uhulumeni ngathi usestarta ukupay attention to this thing. Ngani? Ngomsindo lo ubangeke izwe lonke because phela kulimala umnotho, kulimala everything, and as a result ugovernment ugcine engenelile. Kodwa nina kwi-government, because ngizokubala Bulawayo niyingxenye ye-government, benilokhu nithule mayelana nalolu issue or nilidiscussa behind closed doors, abantu ningaba-update futhi ukuthi this is what is happening regarding the smart, and as a result abantu baze basukele udaba phansi. Asivume ukuthi mfoka Blos abantu banelungelo lokusebenzisa noma yiluphi uhlobo lokukhuluma, kungaba ngamamashi, kungaba noma yiluphi uhlobo, kodwa esinxusa ukuthi lungabikho udlame olusetshenziswayo ngoba nathi siya emazweni angomakhelwane, kakufanele sisebenzise udlame, kodwa asinakho ukuba namahloni ukusho ukuthi mawuze eNingizimu ne-Afrika ngena ngesango, ube namaphepha, ube ngokusemthethweni, kube nesikhathi futhi okusho uzohlala singakanani masiphela bese ubuyela ezweni lakini. Kungaba yiqiniso ukuthi mhlawumbe ngenxa yobuningi bezinto, kodwa umuntu nje oyethembekile uzovuma ukuthi hayi iqembu le-IFP ngisho nangesikhathi lethula imanifesto lwakhuluma ngodaba lwama-foreign nationals ukuthi kumele abangenama-skill babuyisele emazweni abo. Sekungaba nje umehluko ukuthi-ke lokhu abakukhuluma bakwenza kanjani, njengoba ushilo nendlela yethu yokwenza izinto. Asenzi into ewugrandstander uma sidila ngodaba. Yingakho-ke sasho nathi ukuthi laba fethu abamashayi, March and March, u-Operation Dudula, ngokombono sinombono ovumelanayo. Kuphela nje singanxusa ukuthi uma kwenziwa lokhu kungabe bikho ukusebenzisa indluzula nodlame ngoba kusuke bese kukhanda isithombe esibi ngabantu baseNingizimu ne-Afrika ekubeni besho into eshiwe wonke amazwe omhlaba ukuthi mawusezweni ongesile lakho yiba nesizathu, ube namaphepha futhi ube nesikhathi ukuthi uzoba khona isikhathi esingakanani. Yingakho-ke nathi abafowethu nodadewethu laba abazokalisa lento ukuthela sivumelana ngokupheleleyo nabo. Thina ngoba sikuhulumeni sizokwenza konke okusemandleni ukuthi siguqule umthetho, and ngaphakathi kuhulumeni we-GNU sesivumelene ukuthi lolu daba lolu lwama-undocumented foreign nationals luwudaba okumele sithathe inyathelo masinyane ngoba siyawubona umthelela omubi olunawo kwinhlalakahle kubantu baseNingizimu ne-Afrika. Mase kuza kudaba lolu lwe-impeachment kaMengameli, inkantolo yomthethosisekelo ithe lolu daba kalibuyele ePhalamende kuyocutshungulwa umbiko owawethulwe ujaji osahlala phansi uNgcobo. Asikuboni kuwumqondo ophusile thina ukuthi inkantolo isishilo ukuthi yenzaneni ini bese nigxuma nina senifuna ukwenza okunye ngoba i-impeachment process iba nezizathu ukuthi kungani nithi akakhishwe esikhundleni lo. Sibonile ekhishwa ngisho namajaji eyikhundleni, kuba nezizathu. Kodwa i-motion of no confidence, you don't need to put any reason, you just simply remove umuntu. Ngakho thina kasikholelwa ekuthenini le nkinga uzoyixazulula ngokuba ukhiphe nge-motion of no confidence umengameli wezwe. Sikholelwa ukuthi yenza i-due process which has been
informed by the Constitutional Court. Ake ngikulinganisele nje mfowethu. NgoNovember December bekune motion of no confidence la KwaZulu Natal against uPremier uNtuli ifakwe yiMKP. Ufakazi wami ukuthi kuzo zonke izifundazwe eningizimu neAfrika isifundazwe kuthiwe sibe nomnotho okhulile namathuba amaningi akhulile kube KwaZulu Natal. Sayiphikiselana motion of no confidence yeMKP na sathi isidingo sawo kasikho izoletha kungabikho uzinzo kanti uhulumeni wakwaZulu Natal uzinzile. Sifakazelwa ke nayilo mbiko engikhuluma ngawo uStatistician General akhulume ngawo. Ngisho ke nakuhulumeni omkhulu uzovuma babo Blose ngoba izinto wena uzozilandela kangcono ukuthi nakuba amathuba omsebenzi engakavami ngokwenele kodwa iqiniso umnotho weningizimu neAfrika is becoming better than the past 2 years. Now ngesikhathi umnotho uba ngcono kusuke kusho ukuthi izwe li stable. Kusho ukuthi amathuba omsebenzi azodaleka. Uma ubudedengu ungadicelela izwe phansi uzovuma mfoka Blose kukhona nazi iMadlanga Commission iveza izinto ezingamahloni nezenza izwe libe nokungazinzi ngathi Banana Republic. Ngiyakubona uBanana Republic. Ngiyabona uma uno National Commissioner ohanjiswa ezinkantolo ngamacala. Iphoyisa lokuqala elikhulu lelo. Kuletha ukungazinzi, ungabazana ezweni. Bese uzothi nomengameli nifuna ukumkhipha isigubhukana. Uletha ungabazane ezweni. But Bulawayo utholakale at the wrong. Angithi kunenani elithize asingaze siyenze into engesile iqiniso mfoka Blose. Ayikho into emtholenga wrong bathe unodaba okumele aphendule ngayo. Yeah, but Bulawayo khona lento ethi eSouth Africa asikwazi ukuthola mhlambe ake ngithi une million endlini. Yeah. Lokho sekuchitha ngewindi. It's even worse if we number 1 citizen ungasa comply emthethweni kanjalo. Yabona? So iyona into engicabanga ukuthi iyabakhalisa kakhulu abantu ukuthi lo muntu lo into ekanje kube ivumela kanjani Bulawayo. Okay, mhlambe nithini na as iIFP kulokho ukuthi kwatholakala imali engaka ephalaphala. Asithi kokuqala Blose leba lamadola. Kufuneka achaze ukuthi le mali yafika kanjani. Yayinesikhathi esingakanani ihleli kuyena. Futhi yayizoya nini ebank la izogcina khona. Angathi njengoba ingamadola okusho ukuthi wayefanele iguqulwe Converted to rand ukuze ikwazi ukungena ebhanki. Yileyo nto kufanele achaze ngayo. Yeah. Umengameli wezwe. Olapho siyavumelana. Kwehlukile ekuthenini simfice enamarandi angamamiliyoni aseningizimu neAfrika. Ngoba ufuna sithi wathathaphi lamarandi. Ufuna sibe nomqondo futhi oluthi imali yethu le oyintshontsheni. Amadola akusiyona imali yethu. Mfoka Blose. Angimthethelela ngisho lutho ngaye. Kodwa iqiniso wehlukile nomuntu ontshontshe imali yabantu baseningizimu neAfrika. Uma lamadola ezothi afike kuzothengwa njengoba ngineplazi engidayisa izinkomo nezilwane zohlobo ifike ngesikhathi esithile bengise inhlelweni zokuthi ngiyithathe ngiyise ebhange izoguqulwa ibe ngamarandi olunye uthi yilokho ofuneka ukuthi achaze ngakho nanokuthi Bulawayo echazeni kwakhe ube usomabhizinisi sikwazi lokho. What declare ukuthi uzothatha zonke izinto ezithinta because akakwazi ukuba ipresident ebusomabhizinisi futhi. But manje ngathi leyo business ukuthi uyasebenza udayisa izinkomo or something ngathi manje into esiyamukelayo akuclashing Bulawayo. Angifisa ukumkhulumela
umengameli plus angifuni ukuthi ngizengene kakhulu ingakho umbiko kaJaji uNgcobo wathi kunento okumele ukuthi ayichaze yilena ke thina esithi akulandelwe i-impeachment process ukuze umengameli achaze kuleyo process lana azotholakala khona ukuthi ngempela kukhona ugcobho noma ukho manje uma wena usufuna ukuseqa leso sigaba leso usuqhamuka ngemotion of no confidence okokuqala nje nasibona ukuthi uzenza usomathuba ayikwazi ukurana concurrently asikho isidingo sokuthi uyirane concurrently ngoba uma uswenze i-impeachment ilokhu ivote of no confidence wamkhipha uzobe seza kanjani uzochaza kwikomiti leParliament engaseyona ingxenye yalokho ukukhuluma uma umuntu usumkhiphile awukwazi ukumholda accountable kodwa ungakamkhiphi ukwazi ukumholda accountable iadvantage ukuthi kwenzeke iimpeachment itransparency iaccountability futhi ukukhombisa ukuthi isinqumo okufinyelelwe kusona kube nobulungiswa ukufinyelela kusona then hop phuma then usududula uphunya ukukhishwa ngaphandle uma sesizama manje ukuyilandela lenkulumo uthola ukuthi asikwazi ukufinyelela ezimpendulweni ezigculisayo ngoba ayenziwanga i-due process thina njenge-IFP siyohlala sinombono owehlukene ne-ANC eyintweni okumele sehlukane ngazo siyohlala sinombono futhi ohlukene ne-DA eyintweni ofuna sihlukane ngazo umbono wethu lamaqembu amabili awungeke uzufane odabeni loma foreign nationals asinawo ngisho ukufaka ikhanda phansi ukuthi thina owethu umbono ukuthi ama foreign nationals awahambe angenawo ama skills irrespective ukuthi bafila kanjani la amanye amaqembu i-EFF inombono owehlukile nathi odabeni lama foreign nationals i-MKP singaba nombono ofanayo ngodaba lama foreign nationals la esivumelana khona siyovumelana noma yiliphi elinye iqembu futhi la esehluka khona siyokwehlukana noma yiliphi elinye iqembu ngoba thina sasho kwaba clear ublos ukuthi ukungena kwethu kwi-GNU alikho iqembu esingena ukuliphathela izikhwama kwi-GNU singena nje as a political party on our own sinombono wethu masivumelana nawe sovumelana nawe mafuthi singavumelana nawe sovumelana nawe kodwa into esingeke siyenze ngeke senze ngendlela ofisa ukuthi senze ngayo wena sizokwenza ngendlela thina esenza ngayo ibona ukuthi i-right esifisa ukwenza ngicabanga ukuthi siyayigoqa Bulawayo ungakhohlwa usilandele ey'nkundleni zokuxhumana i-News Avenue ku-Facebook i-News Avenue ku-Twitter i-News Avenue ku-Instagram kuphinde kube i-News Avenue ku-TikTok usilandele ungakhohlwa futhi ukusubscribe sesiyayivala ngenxa yokuthi uBulawayo my understanding abasources abangitshela ukuthi fanele aphuthume naseKapa or eCape Town kodwa Bulawayo before sivale it's a pity because asasitholanga isikhathi esiningi sokukhuluma manje ngohulumeni njengongqongqoshe kaKhoza kodwa bengifuna sisike lijikayo nje ukuthi noma lo 2 minutes anyana eBulawayo kunalezi zinto zokuthi kuyaye kube nalama natural disaster thola abantu bayathathwa Bulawayo bayobekwa emahholo I think into ezenzekile leKongo Limpopo izinto ezenzakalayo nala eKZN siwabonile isikhathi esiningi kodwa uthola abantu sebethela nje sebehlala emahholo waya ayikho yini ibudget eyayikube ye-disaster ukuthi izinto ezinjalo zibe ne-time frame Bulawayo ukuthi ngo-July labantu bazobe sebetholelwa indawo zokuhlala right baye kohlaliswa intizi nanokuthi sakhala kakhulu ngendaba ngikubuza Bulawayo because department ewela ngakuwena indaba zamanzi Bulawayo amanzi ase-graduatele into i-crisis if usibhekisisa kahle izinto ezinjalo Bulawayo kuyaxolisa ngesikhathi ngoba ngizompitha nje ukusiva akunayo inkinga kodwa nje enye into ebesingayenza ikakhulukazi ngodaba lolu lakwa-disaster singasikhanda futhi esinye isikhathi nje sanele ukuze abantu bakithi sibenze bakwazi ukulandela ukuthi uhulumeni ungenelela kanjani kulezi zinto lezi ake ngiqale ngodaba lwamanzi bese ngigcina loma disaster in a very high level summary odabeni lwamanzi kuliqiniso ukuthi amanzi
ezingeni likazwelonke asesigabeni senhlekelele. Yingakho umengameli wezwe uze wasungula ikomiti elaziwa nge-National Water Crisis Committee engiyingxenye yalo. Kunomnyango-ke wakwa-Water and Sanitation okuyiwona obhekelele namanzi ngqo. Kodwa-ke ukhokha ungena ngoba omasipala ibona abenza i-reticulation yamanzi, ukuprovide amanzi emphakathini, kodwa kunomnyango oqondene nodaba lwamanzi. Sisebenza ngokubambisana-ke. Leli komiti elamenyezelwa umengameli wezwe selibe nemhlangano. Kulo mhlangano sahlangane nje kuwo noNdunankulu noMeya eThekwini simemezela umhla ka-4 November. Sabethulela uhlaka lokungenelela udabeni lokucazulula inkinga yamanzi. Sikholwa ukuthi-ke esikhathini esingangeminyaka emibili sizokwazi ukuwubona umehluko. Uzothonya umuntu awuside lesi sikhathi. Uzokhumbula sike saba ne-load shedding. I-load shedding ike yasiphilisa kanzima. Kwenye indawo abantu basaba nayo inkinga ugesi bangabi nawo, kodwa iqiniso sesedlule kwi-period le eyayinzima ye-load shedding. Namanzi-ke lezi nhlelo esizisukumisile sibona ukuthi isikhathini esingangonyaka owodwa nezinyanga eziyisishiyagalombili kuya eminyakeni emibili uzobe usubonakala umehluko, ngoba sesibahlonzile omasipala ukuthi nampo omasipala inkinga la inkulu kakhona kakhulu. Sabona futhi ukuthi badinga ukuthi bathole imali ukuze balungise inqalasizinda, amapayipi asegugile avuza amanzi underground ngenxa yokuthi ayenziwanga i-maintenance. Ayikho i-shortcut ongayenza. Udinga ukuthi uthole imali, uthole isikhathi sokuguqula amapayipi amadala, uwashintshe amapayipi amasha, ngenxa yokuthi abantu bayakhula iningi labo kwezinye indawo bangaphezulu komthamo wamanzi akhona endaweni. Kumele kwakhiwe ama-reservoir amasha. Ngeke uyakhe ekuseni iphele ntambama, izodinga ukuthi kube nesikhathi. Kodwa sikulolu hlelo lokuthi-ke siyilungise inkinga yamanzi. Bese kuthi-ke kulolu lwe-disaster yikho ngithe singalikhanda elinye isuku ngoba ngafuna nginikeze imininingwane. Angiqali la eThekwini nje. Kube ne-disaster enkulu ngo-2022 kwadlula emhlabeni abantu abaningi. Abanye abantu abalenyalelwa imizi nezakhiwo zabo abakakutholi ukusizakala kuze kube manje. Kodwa kuliqiniso futhi ukuthi imali yaphuma eyayizolekelela kuleyo nhlekelele Yehla ngomlenze. namanje sawufuna umbiko opheleleyo ukuthi leyo mali leyo isente nesente yaphelelaphi. Ngonyaka odlule kube nenhlekelele enkulu e-Eastern Cape eMthatha. Ngiyakhuluma. Sikhipha imali enkulu esiyifakile eMthatha. Yingakho ngithi ngakujabulela ukubuya kulolu daba ukuze ngisho ukuthi malini eyeze eThekwini, malini osekubikiwe ngayo, malini okungakabikwa ngayo, malini eye eMthatha, malini esafuna umbiko esingakawutholi kuze kube manje kusukela ngoJuni ngonyaka odlule. Nangemuva kwaseMthatha kube nezinhlekelele ezenzeke kwezinye izifundazwe ngonyaka odlule. Ngizokugcina lezi ngizogcina ngazo. Kodwa ngonyaka odlule ngabo September October kuba khona imali enkulu esiyikhiphile sinikezwe omasipala abaningi abahlukeneyo. Nayo futhi ehla ngomlenze. Hayi kuzo zonke izindawo. Abanye omasipala bayabika ukuthi le mali yenzeni, kodwa bakhona bangakwazi ukusinikeza umbiko ukuthi le mali yenzeni. Yingakho-ke sobalandela eduze laba abangakabiki ukuthi le mali ishone kuphi. eLimpopo naseMpumalanga, KwaZulu Natal nawamanye ama-provinces ngonyaka kaJanuwari noDisemba inhlekelele enkulu eyenzeke khona. Kuthe ngoFebruwari sakhipha imali futhi enkulu ukungenelela eLimpopo, Mpumalanga nakulezi ezinye izifundazwe. Kusesekuseni-ke ukuthi khona esingathi akuhambe kahle ngembiko ngoba imali mayiphume ngoFebruwari kusho ukuthi kuMarch, April, uMay inyanga yesithathu le. Bakhona sebeqalile ukusinikeza imbiko, uhulumeni uyangenelela. Iqiniso ukuthi mfoka Blose uma abantu kade behleli osebeni lomfula asikwazi ukuba bakhela izindlu osebeni lomfula ngoba siyazi ukuthi uma kuna imvula enkulu
izophinde ihambe Kuguleka lezo futhi. zimvu lezo. Emadolobheni kulukhuni kakhulu ngoba uthola ukuthi ayikho indawo ongayobakhisa kuyona kuze kube ngcono emakhaya ngoba emakhaya ey'nduneni emakhosini zisekhona iy'ndawo emakhosini ongakwazi ukuthi abantu kade behlala endaweni eseduze esosebeni lomfula mani basusa nithi nobabeka khona. Kwezinye iy'ndawo belungekho ulwazi lokuthi le ndawo iyisife. Kuke kube khona amanzi amaningi ngoba sebehlala uthola abantu sebehlala iminyaka ama20 akukaze kwenzeke lutho. Kodwa sesibonile manje ukuthi awukule ndawo le kanti kuyenzeka ukuthi amanzi abe mangaka ngakho angeke usaphinde wakhisa abantu la. Emadolobheni-ke uma abantu besahlala emahholo isikhathi eside inkinga enkulu ukuthi mawubasusa lapho uzobayisaphi ngoba la obade bathathe khona awukwazi ukuyobakhela khona ngoba bakhe endaweni efanele ukuthi kungakhi umuntu kuyona. Ngakho ukungenelela siyangenelela ngemali eningi ibala ngamabhiliyoni le mali yikho ngithi kungcono angifuni ukuyisho nje ngekhanda uma singahlela nje sithi nje sifuna ukukhuluma ngenhlekelele ngoba yinto ofuneka sikhulume ngayo ngoba siphila phansi kwayo. Yabo nje manje ngoLwesine ngiya eWestern Cape. Ngihambela ibudget tomorrow kodwa ngoLwesine ngizohambela indawo ezihlukumezwe isimo semvula. Inkinga enkulu la abantu bakithi bakhe khona awukwazi ukuthi mawuthola izinsiza kahulumeni uyobakhela khona ngoba lizothi malina futhi izulu kwenzeka umonakalo ofanayo kudingeka ukuthi uba relocate. Benginomhlangano omkhulu izolo ebusuku wongqongqoshe nondunankulu no-MEC obizwa ukuthi Interdepartmental Committee on Disaster Management. Enye yento ezivumelane ngayo ukuthi kumele sithathe isinqumo esilikhuni ukuthi bonke abantu abakhe osebeni lomfula kumele basuswe. Kuzoba nokungavumi kwabantu bakithi ukusuka Abasuswe bayise kwenye indawo. yebo Okay. abazukuvuma abanye ukusuka ngoba bazothi bakhile la Basondelene sebahlala nemsebenzi. iminyaka la kodwa iqiniso ukuthi uma sekufika isikhukhula kuzohamba yonke into. Manje uma sesibonile asikwazi ukuphinde sishawe induku eyodwa isishaye kabili. Udaba lolu-ke sifuna ukukhuluma nawo wonke amaqembu ezombusazwe, amabandla, ama-NGO, ama-civil, wonke umuntu ukuthi sivumelane ukuthi kuliqiniso abantu bakithi bakhile kodwa bakhe osebeni lomfula kunokuba sithwale izandla ekhanda sikhale sebehambile kungcono sithathe isinyathelo bengakagugulwa ngamanzi sifune enye indawo esingababeka kuyo noma ngabe umuntu ade endle enkulu kodwa sithole indlu encane okwesikhashana. Abantu bakithi sikhulume nabo yabona eMthatha ngifike khona kukhona abantu okwathi makuthiwa sukani bathi angikwazi ukushiya indlu yami enkulu kangaka bahamba namanzi labo bantu labo kwasala indonga zodwa bathi-ke labo basele ngemuva no sifuneleni indawo ukuthi bese sihlala iminyaka la singaze siyibone inkinga esikubonile asifuni ukusehlele Sokuxoxela amagoba becoba. No, injalo nje besikhuluma noBulawayo ipresident ye-IFP ophinde futhi abe nguminister wakwaCoGTA. Sizozama ukuthi futhi sixhumane nehhovisi lakho Bulawayo sizama ukuthola isikhathi because le ama-natural disasters ngicathi ibaluleke kakhulu kanjalo nale mali esuke ikhishelwe ukuthi isebenzele abantu igcine ingasasebenzeli abantu. Usilandeleke ey'nkundleni zokuxhumana usilandele yonke indawo ungakhohlwa ukusubscribe thina okwethu sizokulandela bonke abaholi bama-organizations ahlukahlukene. Elections are looming bazofika bezokutshela ukuthi votela mina bayibeke nezizathu ukuthi kufanele uvotele bona wena-ke uthathe isinqumo esiphusile. Don't you dare do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures. I'm out.